Kuhle babukeli nisahleni nayo intombi yakwaZondo sawubona bhuti kunjani? Ngiyaphila ntombi njani? Ngiyaphila bengisacela uzazi ukuthi kumeduze kwabani namhlanje sizokwenzani la? Umeduze kaJayiva semnike umfowami esofundisa ngafundile igalaji la FM Nciphelezi yakhe intombi kana singazi yohlala ngane emzini. Yimi uJayiva semnike. Ngiyabonga bengisacela ukubuza ukuthi umcimbini namhlanje kusho ukuthini ukuba khona kwakho kuwo lo mcimbi? Kusho into kwazo enkulu kakhulu ngoba ukuba uJayiva semnike wakhiwe ingoma. Ushamene lobe sugide emakhaya so nje kuyintokozo kakhulu ukuthi ngibe ingxenye yomcimbi omkhulu kangaka ngihlangane namagoso ngizile ngokuzoshaya igingizo sina ingoma. Alright but ngiyabonga sonke ukuthi ungazisi ukuthi njengoJayiva semnike imuphi umsebenzi esingawulindela kuwena? Umsebenzi engawulindela abantu abangawulindela kumina ama AK47 noma ngakazi ukuyidala idate ukuthi kuba yini kodwa ama AK47 engigisa ngawo njengamanje. Alright but ngiyabonga okay kuma Easter. Alright ngiyabonga kakhulu umuphi umyalezo onawo kubalandeli nawo bonke abantu abelokubekuseka nalabo abazobe bebukele? Umlayezo engaba nawo nje kubalandeli ngibonga uthando kakhulu ngiyayithoba kakhulu kubathengi bomculo wethu nokuthi asiyilutho ngaphandle kwabo konke sikhona ngenxa yabo masibona besijabulela kwesijabulisa kakhulu mawusubona bengakujabuleli ubona ukuthi kusho khona inkinga esikhona nje njengoba besijabulela kunje kuyasithokozisa kakhulu thina lokho. Siyabonga kakhulu ngibonga isikhathi sakho futhi.